Bafethu, umango. Shosho majita siyayenza lento. Bafethu mina ngiyawuhalela lo mango. Angisaphathi imisungudla ne-Norox. Eyi kanti ungasayiphatha leyo. Waphosta into enima out. Ashone khona. Manje uthini kuplan majita? Bafethu, mina ngisathatha itshe simgqime ngale ekhanda lo Razo lo. Mase sithatha umango. Hayi we-skeleton. Wathi if irazo lushaya ngetshela limali. Yamazi kahle ubaba wakho umhlongo? Umhlongo fethu. Awu. Sikeja ngaye manje. Yima out thina vele sigive up. Jumpile. Noma out, ngisikwazi ukugive up. Mina omunye uplan. Lo plan udinga ukuthi si-relax. Sithathe isikhathi sethu. Sibe patient. Thini plan skeleton? Plan ukuthi uzivele sihlale phansi. Singenzi lutho. Then sizomlinda loya mjita azangena endlini. Mase wena Sticks uyagijima uyomkhela ngaphakathi. Mase thina sikhumango free of charge. Manje upost usuzothatha phi? Leyo-ke u-50-50% chance. Ngenzeka ukuthi ukhiye ulenga ngaphakathi esicabheni noma ukuyena. Thina sithandazile nje ukuthi ukhiye ulenge ngaphakathi esicabheni. Okay. But if ukhiya awukho esicabheni. Hhayi-ke, ekusho ukuthi uplan uyafa lapho. Kodwa mina ngithi asibe faithful. Sithembe uNkulunkulu nedlozi ukuthi ukhiye ulenge ngaphakathi. Bafethu, masuhlala uzube nini? Shh. Ayi ngeke bafethu banosebenza ayi. Ma out. Sticks baba shona khona. Hayi, kwenze njani? Ngibonile inhle lapha emgwaqweni ufuna umangwala ekhaya. Ukuthi uthi ngiyazi kukuphi emakhakini. Hayi bo mfana wamhlongo. Thina samantombazana. Abafana basahleli lapha emkhacweni. Musungenza isilima mina mfana. Yazi ukuthi nini. Kodwa ngenzani ngibethele ikhethini lemiplongo. Relax daddy. Thina samantombazana. Manje wena daddy ubona ukuthi ngoba samantombazana sikwazi ukutshontsha. Johnny. Women empowerment. Nkosi. Hayibo oh. Okay bafethu, uStix uzohamba aye lapha esicabheni. Mase shuthe ukhiye ngaphansi kwesicabha uyile phezulu. Ngalesi sikhathi eshuthekile, ngizwe umjito uzohamba ukulanda. Mase thina siyakhokha. Ya, vele mina nginoplastiki, ngeke asibone. Yathi bafethu mina ngimashela bafethu. Hayi, mashela. Daddy, before ngineza ukhiye cungizama ne-Noros. Wafuna ukuthi umangwana ekhaya uphinde futhi uqale phansi ufuna ulokusela ekhaya. Phela daddy so enganginikezi lo key. Okay. Hey, madoda. Hena, Thank you, Daddy. No, Daddy. Amile, Amile. Hayibo Amile, wasuphendula ingane manje? Amahla ayikho into ozoyikhuluma engizoyilalela. Uyixoki wena, inja yexoki. Ngiyaxolisa Amile, I swear angizange ngiplani ukukushintshela. So yini le yakwenza ukuthi ungishintshele? Amile mina angizange ngibe nesibindi sokushimshaya ngibe ngisamthanda. Oh, so ubona ukuthi mina bengasamthandi Mshayi? Akaze ngikusho lokho Amile, but I think wena umthanda umshayi as mina ngimthanda. And kuyimanje wena unawo plan B, mina nginawo. Uplan B wani Amahle? Face it Amile, wena uyamthanda uSticks. I've seen it in your eyes. Look Amile, mina ngifuna isixabane over lento. We can face it and siqhubeke sizwane. Mina ngifuna ukukuluza. Vele Amahle sasingabona abangani before. Umshayi wahlanganisa. So I think umshayi masengekho nathi kumele siyeke ukuzwana. Cha, angivumi Amile. Wena kuphela umngane wami wala eNtuzuma. So please, cela ungangilahli. Ngiyaxolisa ngempela oh. Angikwazanga ukushiya umshayi ngoba ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Futhi uma sesikhuluma amaqiniso, ngavuma ukumshara nawe ngoba kangafuni ukuthi angishiye for wena. I had to accept ukuthi ube yenye girlfriend yakhe. I really love umshayi Amile and I don't really think ngeke ngithande omunye umfana kanje. So please, cela ungithembe uma ngithi akazukuba inhloso yami ukukujikela. Cela ungixolela. Okay. Ngiyaxolela Amahle. But sacela ispace kuyo yonke le drama. Ngiyabonga oh. Ngiyakuthembisa ukuthi ngizokunikeza ispace. Bye bye Amahle. Sanibona Nana. Ngibona noba? Sawubona Nana. Nawe sawubona. Nana, I just hope you'll find space to forgive me for what I did. I swear, I never meant it. Yini? Ngisazi yini noma uyangithuka noma wenzani? Engifuna ukusho ukuthi Ufuna ukusho? Kanti awusho? Kuzona isikhathi bo. Ngiyaxolisa Nana ngokuqabula i-boyfriend yakho. Kwaba yiphutha, ngiyaxolisa. Bengisacela bandla sikhulume ngale nto esidlule kuyona. So kuye kwenzeka uqabula umuntu ngephutha. Uvele wathuka nje umlomo wakho nasikhethu nisuhlangene. Sengiqabulani? Nana, engiqonda ukusho ukuthi akaze ngicabange kahle the time ngimqabula. Ngangidiniwe and I swear I never meant it. Yazi umuntu engicika. Phinde ezongicika kakhulu futhi ngokukhuluma isiNgisi. Kwenza kanjani ukuthi ungacabanga? Ngoba phela ngithi inhlobo yakhe ihlakaniphile. Uqonda ukuthini uma uthi le nhlobo yami, Nana? Inhlobo yakho uyayibuka. Okay, that's it. Nana, ngiyaxolisa ngokuthi ngaqabula i-boyfriend yakho and mina ngifuna wazi ukuthi anginankinga nawe. I just want to move on from all of this. So kuwena ukuthi angixolele noma cha. Oh, kanti une-pride futhi. Ungafika uqabule i-boyfriend yami emgaqweni. Nje uzongiphamisela umoya. Nawe kubuwina i-boyfriend yakho ngabe zange kimi ezofuna ubetween us. Yeah, that's it. Akumina belokhu igijimisana ne-boyfriend yakho, yona ibelokhu ingishela, unfortunately, because of you. Wena nawo umnako skeleton futhi nane-kissing timetable. Okay, Amahle. Think sikhuluma kakhulu manje. Sikhuluma nezingakufuni. Nawe ungaphinde usho something engakufuna but abantu abagqoke ibuko zamehlo. Ehe. Sure, mfethu, bathini? Hamba kanjani? Hayi, ngimoja. Hayi, kuhleke. Bathini, mfethu? Ringa na. Mfethu. Kahle kahle ngidinga usizo lakho. Wena, udinga usizo lwami. Sure, mfethu. Ngiyathanda ukuthi sayishaya ngomncanyana. Mfethu, mawuthi ungibizela ukuthi sibanga omncanyana, cela ukusheshe ngihambele fast fast. Ngisafuna kulwa mina. Ah, relax ntwana. Kahle kahle ngifuna umshele umncanyana. Umncanyana ugcwele ngawo. Kade ngabona. Angikholwa-ke le. Why usu give up manje? Kahle kahle sengifuna uku-move on. Kodwa umncanyana ngiphazamisa. Akafuni ngibe nentombi. Awuma wami umncanyana. Ngisho ukuthi uzokhohlwa mina bese ngiqhubeka nempilo yami. Hayi, ngiyakuzwa mfethu. Kodwa cela ungithembise ukuthi mase ngimbamba umncanyana angeke uze udinwe. Akukhuleka ntwana. Sengiyi-right, sengifuna ukukhohlwa yena. Hayi, kuhleke uma kunjalo. Basi ngithembise into eyodwa. Umphathe kahle umncanyana, ungamzwisi ubuhlungu. Ngiyabonga Sticks. I needed this hug. I got you, baby girl. Wenze njani, baby girl? Hey Sticks. Inkinga iningi emhlabeni. Khuluma nami, baby girl. Yes. Yazi ngifisa ngathi ngaya somewhere. Ngikhohlwe nje inkinga zala Ntuzuma. I broke up with uMshayi. Oh. Indaba ezimbi ke lezo. I'm here for you, baby girl. Ngizokwenzela noma yini into efunayo. Ngiyabonga Sticks. I really needed this. Ukukhuluma na someone. Engigcina ukukhuluma nje, baby girl. Sacela ukhiphe sike kushawa umoya. Ngempela, Sticks. Ngiqinisile, baby girl. Cela sami sogeza mase siyahamba. Hayi, mina sengigezile. Wena ubungakagezi namhlanje? Ha, singafocus lapho, baby girl. Ngicela uneze nje 2 hours nje kuphela. Unjabu usho-ke. Soya kuphi? Hayi, le surprise. Ngizokubona. Bafethu, sacela ingcosane ngemanzi, afuna ukukhipha ubaby girl. He? Siyambamba nami le. Mntwana yami, ngizwe egazini. Meke nje ngamkhipha namhlanje, uzongiqoma. Awuntwana yami. Manje usho, ufuna sicwalisele ngamalini? 400. 400. Ngiyanicela, bafethu. Wena malini? Ni 100 rand. Ngifuna ukuba no 500. Please, ma out. Ngiyathemba ukuthi akekho oke wakhuluma noSheamus la kunini. Angini kunjalo? Yebo, kunjalo. Naso-ke. Ningalinge nikhohlwe ukuthi nguba. Nca, sacela ukubuza. Uyamthanda yini uSheamus? Ya wena, ungazokubuza indaba yephethe kagogo wakho. Wena wazi ukuthi nje awukhulumi noSheamus. Or else ngizodila nawe fast fast. Hello, ladies. Hello. Mncanyana, sicela ukukhuluma nawe kancane. Brian mfethu, yini inkinga yakho? Hayibo. Sengenzeni manje? Brian, ungitshela secret yakho. Wenza ngani? Hayi, mina sengididekile manje. Ngikwazi ukukhuluma ngani. Hayi mfethu, ayingeke. Khona umuthi osebenzisayo mhlawumbe. Inkinga ukuthi nawe unenkani. Hawu, mase uvele urelax. Mina nawe singaya right kakhulu. Brian, akodwa Brian. Avungetheli bethuna mfethu. Yibo. Buka la. Ngiyazi ungcela ukuthi ungakhulumi nami, kodwa buka yena ukhuluma nomfana phambi kwakho. Xa unginike i-chance sikhulume, siwu-two, kodwa hayi la. Okay, sokhuluma kuphi? Cela ucabange la nto kade ngiyisho. Ucabange ngami. Ngiyakuthembisa ngizokuphatha kahle. Siphelile-ke le meeting. Niqhubeke nibaleke uma nibona uSheamus. Hambani-ke. Yabonayo majita, ngibona indaba yamaqanda kumele siyiyeke. Isitshontshe inkukhu ngqo. Angiyakuzwa mina ntwana. Plus masisiba selamkhosheni ayekho ozosibona. Hey no mfethu engicabanga sitshontshe iy'nkukhu manje. Hlupha nina mfethu utasisha. Skeleton. Yazi le mpahla le. WeRambo, ungathini lapho ubuchama utawuchama ngempela uphupha uchama. Qondile, what if uyaphupha segola ngempela. Awungeke-ke bafethu. Okusho ukuthi ngiyayichamela. Skeleton, nini ngikufuna? Yini inkinga yakho vele? Skeleton, waqabula amahle. And uyazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi waqabula amahle. Kodwa wazi uze ngimina uzoxolisa. Hey baby, ngisaskima namajita kancane, but ngiyaxolisa. Amajita. Skeleton mfethu ukhula nini? Manje ucabanga ukuthi mina ngizovele ngikhohlwe nje ukuthi wena waqabula amahle? Or vele usufuna sihlukane? Mina baby ngakubona ungasho lutho ngalento amahle. Ngabona ukuthi uma ngiza kuwena ngedwa uzovele ungishaye. Uyazizwa ukuthi uthini? Yona reason yakho leyo? Okay ke, manje pho amahle umtshelelani iy'ndaba zethu? Hey, ungitshele lutho nomtshela ukuthi thina sine timetable yokukhisana. Eyo amahle yokukhuluma hey. Yonke lento le kwakumele ube umbhithi nwazi. Ube phansi kwami naye. Manje anisho-ke nine timetable yokukhisana ngempela. Uthule wena nangindaba zakho. Hhayi ezami ziyabhora kodwa lezi ezeni hhayi ngathi zimnandi. Hey Rambo uthule mfethu. Skeleton, uzoxolisa noma cha? Umuntu esimfunayo uFatima. Sezwile ukuthi akasaphumi endlini kulezi zinsuku. Futhi sezwile ukuthi wena umnganakhe. Ngakho-ke wena uzosikhiphela yena. Ahlanya namfana ngingenze leyo nto mina. Mbadla mpahla. Kapteni. Yona sikhotheni, oyesithando sami. Uzokhipha uFatima kubo. Oh. Sohamba nesithandwa sakho. Inini abafana? Niyambona nje umngane enenziwa nje? Hayi impilo ayinasipele. Mina ngiyasarenda. Yona mfana, oyesithando sami uzokufaka itshe. Kubukeka sengathi usenzela umsebenzi walula. Siyamthatha lo mfana. Ongamkhiphi uFatima kubo ekuphinda umbone. Sizwile ukuthi kune red black. Sicela ufike noFatima ku red black. Ungaze ukhahleleke. Impilo inzima impela, kodwa ngathi iba nzima kakhulu uma ungajoli. Awubuke nje ukuthi ngiba happy kanjani uma nginawe. Nami ngiba happy uma nginawe. Sanibonani. Letha sacela usizo lwakho. Ihe, ekushuthi angibonakali. Hayi bona na. Loya please, angizizwe ukuthi boyfriend yakho. Manje ucela usizo gangster love. Awucela nami boyfriend yakho. Skeleton akekho. Imthathile i-plastic gang. Manje mina ufuna kusize ngani? Ufuna kuthola i-boyfriend yakho? Cha, angifuni ngithole i-boyfriend yami. Ngifuna uvikela uFatima. Nami. Ku-rap battle namhlanje kuzofika i-plastic gang izothatha uFatima. Hayibo wenzeni Fatima? Bazomthathelani? Angazi loya. Nami angazi kahle kahle ukuthi kwenzakalani. But cela ukuthi ungafiki namhlanje ku-rap battle. Cabanga ukuthi kuzoba ney'nkinga. Hayi ke, la khona khona gangster love nami ngizobe ngikhona. Loya ngi-serious la angidlali. Ngizobe ngikhona futhi ngizoza sure ukuthi ayikho into uFatima. Gangster love wenze sure ukuthi ayikho into uFatima. Lalela la wena. Next time ufuna usizo i-boyfriend yami, woqala ucelela ngimina. Ungabe sisanhlanhlatheke nje. Siyezwana? Hamba-ke la. Ale, ya. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Nginike inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone. I need a change, jungle. Give me those chase, jungle. I need to go around the mountain like a go. You need to trust in me. You keep on fighting me instead of touching me. Why you not follow me? I pull up with a bag full of shillings. My homies gonna stick it on the ceiling. And Billy sazoshintsha like a feeling. It's time I take you down to my feelings. You drive me loco, shawty. It's time we take a photo, shawty. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai, shawty. On my show, she better blow my phone. Loaded for, it's coming with a force. You drive me loco, shawty. It's time we take a photo, shawty. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai? Sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Nginike inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Wow, Sticks. This is the best day of my life. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga, Sticks. Why the people hate, I'm a debt collector. But for not the boys, that's the love I want. We can go to court, I go tell the judge. Love is not a crime, no, you stole my heart. Shawty, all this life makes no sense without you. I can call a lot so you can be my Fatima. To be the boss, lady, me lube billion. Shadow my choco, usoze wasoko. As long as ngisaphila mina usoze wakhala. I got the pictures on the wall and your videos on the phone. I wanna show you how to love till you tell these niggas not to take you on a date. Yeah, I'm down for paper. Gangster love, cokhohle indaba yokurepha. Lapha siyela uFatima. Cela wenze sure ukuthi ayikho into eyenzalayo kuFatima. Kulea, ngizokwenza sure. Nana. Usho ukuthi usafety la? Unkalakatha uthi ngingaphumi endlini. Nana, ngiyasaba mina. Fatima mnganami, kade ngagcina. Ngiyakuthembisa ayikho into ezoyenzeka. So have fun nje kuphela la. I promise, mayiphela i-rap battle ngizokuphelezela uye kini. Ayekho ozokuthinta. Okay mnganami. Ngiyabonga. Bafethu, uma yena umjita bafethu. Angibusafika manje. Angazi nami indaba ngashaya isifethu. Ayakeze. Siyasaba manje. Okay bafethu. Since silent uplate, sicela ube ngishubisa le ndawo. Kunendoda la eyangihlola ku rap battle. So manje ngisacela i-rematch nayo. Shaya mfethu. Cela i-rematch boy. Cela i-rematch manje. Hayi, okay mfethu. Ngisarephi mina mfethu. Wa, niyambona ke, mbukeni sangisaba manje. Manifuna ukubhetlisha nami Ro King. Hayi inkinga ayikhaya. Ladies and gentlemen, sisalinde uBlade, we have another rap battle. Mshai versus Rap King. Yazini madoda, asivele sihlale khona. Azisho. Asa. Ishu, akusiniswa amahleza lana khishwa amamiliyoni. Ngizogibela le beat mase ngigibele emotweni. Nginyusa amasokisi mase ngigibele emotweni. Kufike nabakhona ishona kubona singabaheli. Phuza amabhodlela lento nathula ungadideki. Thina amabhube singane sukungasondeli. Amasosha aphethe inkundla nathula ungadideki. Asa, ethula ungadideki. Akusiniswa amahleza lana khishwa amamiliyoni. Ngizogibela le beat mase ngigibele emotweni. Nginyusa amasokisi mase ngigibele emotweni. Kufike nabakhona ishona kubona singabaheli. Siphuza amabhodlela lento nathula ungadideki. Thina amabhube singane sukungasondeli. Amasosha aphethe inkundla nathula ungadideki. Asa, ethula ungadideki. Yes sir. Bese ngishilo ukuthi angisarephi. Kodwa sebeqalile le ndaba. Babhekane noZondo noNdaba. Amadoda amakhulu angenandaba. Asivele sidikide le ndaba. Ndaba nginandaba, ndaba nginandaba, ndaba unondaba, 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 ndaba nginandaba, ndaba unondaba. Nami bafethu kusacela niphefumele ingoma yethu engakophumi esizophuma sisalinde uBlade nje. Ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. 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 Ngicela kukhanya, cela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ngicela kukhanya, ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ngicela kukhanya, ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ngifuna kukhanya lendleleni yami. Ngifuna kukhanya lemculweni wami. Ngifuna kukhanya lendleleni yami. Ngifuna kukhanya lemculweni wami. Ngicela kukhanya, ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Nangu Fatima, asihlale phezulu singamoshi isikhathi. Fatima, phumile endlini. Suka nje pha Fatima. Khulekani, zodila nabo. Ndoda sifuna uFatima, hayi wena. Ngene emthona, phindelani emuva. Ndoda sifuna uFatima. Nanso indlela yokudila nayo Blade. Hambani la, ngaphinde nibuye. Bafethu, uSkeleton. Laba bafana bamthathile uSkeleton.